I need your favor. Tomorrow morning, when you wake up by 3 o'clock, I want you to download this video and listen to everything that I will say to you. I want you to go again. Find a good position. Sit. Make yourself comfortable first. Hlale unathazeke ube kahle. Funa uhlanganise izandla kanje ekseni ngo-3 o'clock. Bese ke siqala saphefumula. Siqala siphefumule ngamakhala. Asiye. Exercise by numbers. Go. Out ngamakhala. In ngamakhala. Out ngamakhala. In ngamakhala. Ibambe nje kuwe. Ibambe nje ubambe lo moya. Lo moya ubambile njengamanje, umoya ozokunikeza inhlakanipho yomhlaba, inhlakanipho yokuzazi, inhlakanipho yokubona ikusasa lakho, inhlakanipho yokulungisa ikusasa lakho, inhlakanipho izoqhaza amabhizinisi wakho lapho uzohamba khona uzohlezi kuqhamile because wena uvuke ngo-3 ekseni wafika wayenza le exercise. Understand? Ikhipheke manje ngamakhala futhi. Asiye futhi. Khipha futhi ngamakhala. Asiye futhi ngamakhala. Ibambe nje kanjalo futhi. Ibambe. Shuthi lo moya lo ofakile wena ngaphakathi noma ungaba nesifo esinjani esibuhlungu ngaphakathi kuwe bathi abodoctor awulapheki nalomkhazi lo wasekuseni owango-3 o'clock wena osuke udonsile wasebenzisa ngaphakathi kuwe njengaba abanye abantu balele ekseni, abanye bayaphupha, wena uvuke ngesikhathi sabonkulunkulu, ngesikhathi sabantu abadala, wafika wayenza exercise, wafika wazilapha konke bekubuhlungu ngaphakathi kuwe emzimbeni, kuthiwa wena izifo zakho azilapheki noma kuyenzakalani. Asikhipheke ngamakhala. Asidonse futhi. Khipha futhi ngamakhala. Siyenze futhi. Khipha futhi ngamakhala. Asenze futhi. Yebo-ke kushuthi ngalo moya futhi nabathakathi bakusaba angeke baphinde badlalele kuwe. Wena uzoqala manje ubabone abantu abazokulungisela indlela. Wena angeke ulokhu uma ugijima njengabantu abasemhlabeni uthi hey cela ningisize, hey ngiyahlupheka lana, ngiyaswela la. Ngalesikhathi sango-3 o'clock uma uyenza lo msebenzi ongitshela wona usuke usunqobe yonke into, uyinqobile yonke into. Understand? Asukhiphe futhi lo moya. Asufake futhi. Asukhiphe. Asufake. Bambe futhi kanjalo, bambe kanjalo. Wena kusasa emsebenzini ngiyakutshela abelungu bakho bazokubona umuntu omunye omusha emhlabeni. Angeke baze ba-understand ukuthi ungubani. Wena uvuke ngesikhathi sabantu abadala. Lo mkhazi owuthathile awuthathanga umkhazi nje, ufike wathatha umkhazi oqale wangena emhlabeni. Understand? Uma abantu bazovuka ekseni uzobabona abanye bazobe bakhathele, abanye bathi siney'nhlungu, abanye bathi sinani. Uma ngani ukuthi why abanye abantu bayakhohlela emhlabeni, why abanye abantu bayagula emhlabeni kodwa wena awusaguli? Ngoba usebenzise amandla omkhazi okwakuphi osebusuku awungo-3 o'clock. Understand? Iy'khathi zekhova, iy'khathi understand ezabantu abadala, iy'khathi nisho ney'nyamazane ezanthayo zavuka ngalesikhathi. Cela ukhipheke manje, ukhiphe, urelaxe futhi, urelaxe. Imamele nje le video, imamele nje kahle, imamele. Understand? Wena njengamanje ngokuyenze inkosi njengamanje. Understand? Uzopredicta yonke into ezoyenzeka empilweni yakho. Uzopredicta ukuthi nalesikhathi lesi kuzofika umuntu ozongisiza emhlabeni. Wena manje uphefumule umkhazi ebakubiza ngokuthi it's a creator, the prime creator. Ngo-3 o'clock wena uthathile lo mkhazi wakufaka kuwe nge-369 manifestation. Uwe inkosi namhlanje. Inkosi kubusise.